kepada Bengkulu. Ngisukuma nokulikhetha unyazi lezulu. Loguqile uMangcobo ezweni laseMaqadini eMzinyathi. In the Bengkulu. Ngagana kaGumbi ePortshepstone. Ke ngisukuma nokubingelela obaba bonke ngezigaba zawo, ngezigaba zabo nomama bakhokheli nengudlungudlu yonke iphelele ngegama lonyazi. Masila ke bantwana basezulwini sebeshilo abakhokheli. Silethe uthando. Ngangiqala ukuba nezitha ezinkulu kangaka. Kodwa konke lokho akusihluphanga. Ngoba indaba isothandweni. Asibanga nandaba nokuthi imilenze yakuvukala. Sazophinda sibuye futhi uShembe mevuma. Esihlangene ngendaba enkulu bantwana basezulwini. Sebekhulumile abakhokheli kakhulu. Nasebusuku besiyiphethe le ndaba. Nami mangikulelizwe ngicela nelami igama lize lilotshwe ngo-ink ongenakusulwa. Njengamanje indlondlo yomusa iphakathi komuzi waseBuhleni ezweni lakithi la ngizalwa khona. Athi noma uShembe lapho kodwa futhi abe khona nala phakathi kwethu bantwana basizwe. Abe siyasibona, abe siyasiloba ngo-ink ongenakusulwa sisonke. Masikuleli zwe ke sihambisa lona izwi likaNkuluNkulu ngoba uShembe usithume komama. UShembe uthe unkosikazi umthanda menje menje menje. Inkosana uyithanda mayinje mayinje mayinje. Nenkosazana uyithanda mayinje mayinje. Wayibeka imibandela ngokulandelana kwawo bantwana basezulwini. Ungakafiki ke ukuthi uShembe uthandani. Ngiyezwa la. Umuntu akayibizi ngesibongo sakhe. Uthi usebenzisa ifani. Hayi nami ngwakamagcekeni. Ngoba mina ngizalwa uJamengweni, uJamengweni ezalwa uMbhungu, uMbhungu ezalwa uMagcekeni, uMagcekeni ezalwa uNoma. KaDube kaBhebhe kaSilwane. KaNgotonga ila ngiphuma khona. Sengiyithathela ukhokho wami ke nami ngithi kushuthi uma ngabe ngwakamagcekeni uba ngihlala la. Noma ngwabe ngishuthi ngwakambhungu kangazi. Kodwa ubaba wami ongizala uJamengweni. Eyathi intombi yakangidima isinomfana oyedwa emzini wakaNgcobo sebeyamtshela uba umkhulu uMbhunguka sebethi hamba Ngcobo ngoba ukhona uShembe ekuphakameni uBhombela. Uma abantwana basezulwini esehamba umkhulu uhamba noMangidi ozala ubaba useyabika le ndaba uthi uBhombela mntakaNgcobo uxakwe yini uthi hayi baba emzini umuzi wami uyafa bekunjalo-ke kuqala uma unkosikazi engabathola abantwana babafana bethi umuzi ufile. Namhlanje noma ngabe baqanjiwe ovusimuzi imizi abayivusi. Angazi bantu ababenize la ezikoleni uma kuthe nizophumukela la kodwa amagameni ebewobheka umuzi. Uma usuzohlala la ungasagoduki. Usukhohlwa ukuthi uzalwa ubani. Uthi ikhaya liphi. Funda bese ungakhohlwa ukuthi uphumaphi. Phindele ekhaya uyokwenza okufanele ngoba noma abazali behambe emhlabeni kuye kuthiwa ushiye bani athi ngimshiyile umfana uVusumuzi. UVusumuzi akasawuvusa umuzi usezophelela kulamakhaladi agcwele lana kuleli zwe akangena amazinyo. Akasagani noShembe usemlahlile usekhohlelwe ukuthi kwakukhona u-23. Wabe seyibika ke indaba umkhulu ukuthi umntwana akanayo usethi ngoba wena umntwana oyedwa womfana usethi uBhombela hayi Ngcobo okhalweni lomkakho khona inyoka unkosikazi wakho bameqisa yeyi ngowuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholo uyofa nokufa. Angazi umuntu laba bulamula kodwa amakhono othakatha unkosi yami akayeke ngoba akayila kiwa khona. Injalo indaba. Awuyi la kiwa khona. Unkosikazi wakho Ngcobo bameqisa unenyoka edla abantwana okhalweni ake umshiye la ngalezo sikhathi ekuphakameni wawuthi uma uzobika athi uShembe linda uhlala la ekhaya kuzomenyezwa ngosuku oluthile kuthiwe abacela abantwana uShembe uyababiza bayakosebenza endaweni ethile abafuna umsebenzi uShembe uyababiza endaweni ethile kwakunjalo ngalezo sikhathi mangabe esebemenyezwa sekuthiwa bayabizwa laba kulaba abalindela indaba yabantwana wabe seyasukuma nokhulu uMangidi wabe sehamba esiyakosebenza kwasetshenzwa la kakusetshenzwa khona ukusebenza kwasekuphakameni kwasebuhleni kwakuvele kukhona nasekuphakameni bantwana basezulwini. Le ndaba ukuthi uzohamba uyohlala edekodweni ube mqumbalala udla amatabunga ngazi usukwenze kanjani. Umsebenzi ungaka ya phakathi komuzi. Into endala. Nokhulu wabe siyahamba eseyohlala esiyakosebenza la bemenyezwa khona kusasetshenzwa kuthiwa kwabonakala sekugijima ihlule phansi lihambiswa kwenyoka wabe sethi uBhombela nansi into ebidla abantwana mkaNgcobo kusuka namhlanje goduka abantwana uzobathola. Wabe seyazalwa ubaba wami ongizalayo wazalwa no-anti nomunye u-anti baba khona ngezwi kaBhombela. Uma esezelwe ubaba usekuyahanjwa sekuyiwa kuBhombela sekuyobuzwa sekuthiwa usethi uba umkhulu uMbhunguka ngiyabonga baba nginceku yenkosi nangu umntwana ngimtholile. Asilazanga-ke igama elaqanjwa uMbhunguka eqamba ingane yakhe kwadumele elikaBhombela wathi ngoba Mangidi ubuhlele endlini okuthiwa kusejamengweni kwakwami-ke ozala mina ngoba ukhulu wahlala endlini yamakhosikazi ekuthiwa yisejamengweni. Angazi ke noma la ukhona owazi leyo indlu yayiney'tina ey'bovu lapha ephakathi. Ukhulu wami wahlala kuleyo ndlu nami engayihlala kuyona ngiyingane. Sekuhleli uguma nombenge intokazi yakaphungula ezala uma ngizanixoxela imisebenzi kaShembe. Uma yona leyo ntombi yakaya kaphungula abantwana iyabathola bayashona bayamtshela umqumbe umqumbe yakhahlelwa njengobhontshisi usibhebhewula. Insizwa kaMvubu leyo ezala uma wami, bayayitshela bathi hayi hamba Mvubu, ukhona uShembe ekhangele ezintabeni zaseMzinto, athi nangu ushaya amakhono, induku yami ngizoyithatha ngiyomshaya kwalowo Shembe uqobo, ngoba iy'ngane zami mina sefika. Bamncenga umkulu uyazala ukhulu maphungula, iy'ngane ziyashona zonke abantwana basezulwini. Waze wavuma wathi wothi ngihambe nawe le nduku, igama lawo ushaya amakhono. Umphethe lo shaya amakhono wathi methi uyaqhamuka, waqhamuka nangu babili angehleli laphaya, waguqa wakhala wagaqa ngamadolo. In the Benkulu. Yasala lapho, wathi mefika phambi kwesilwane sasezulwini sathi yandoda uphi ushaya amakholwa, wasiyakhala. Walahleka ngalelo langa. Uthi yandoda wena ukhala ngani? Uthi baba iy'ngane zonke ziyashona. In the Anginangane. Benkulu. Sithi awu kodwa wawuhlaleleni? Komalume khangela umuzi kaShembe ungenhla komuzi wakaMvula, kodwa umkhulu uphelelwa iy'ngane ngoba inhliziyo ilikhulu. Uthi babi ngizama nganginayo ziyashona. Uthi awu ngaze ngadabuka mntanami, seyiphele zonke iy'ngane okhalweni, ulibele ushaya amakhono. Iphi induku? Ushaya amakhono. Wakhala manje umkhulu akasazi uzophendula thini ngoba isale lapha yala beguqa. Bahamba ngamadolo indawo ende, noma sekuthiwa sukuma akusasukumeki kumkhulu, uyakhala kuphela. Wathi kusuka namhlanje wendoda okhalweni lomkakho iy'ngane seyiphelile, kodwa ikhona eyodwa entombazane akakakhulelwa ngaleso sikhathi ukhulu. Wathi khona ingane eyodwa entombazane sengiyaqambela igama layo uThembile, la iyogana khona iyozala iy'ngane iningi, obusuwazi ukuthi uNkulunkulu ubuyisa iy'ngane zakho. Nangempela ukhulu wayibona esemuhle, waseyamzala lo Thembile. UThembile lowo oqanjwe uBabilanga wakhula wayogana kaNgcobo wazozala. Wasizala ke bantwana basezulwini silako 18, ngoba uShembe weshilo wathi ingane uyothola ingane eziningi, kodwa sekuyintombazane abafana baphelile. Uyahlala umkhulu ushone ngo-2006 eseneminyaka ewu-106. Nami sengikagumbi, sengiwumkhokheli nakhona. Uyathi gumbi wemkhwenyana uzukhumbula ukuthi le ngane ekuganile iy'ngane zami lezi engayiphiwa uShembe. Amtshele nobaba ongizalayo athi mkhwenyana noma ngabe ungayizala zifane nawe, kodwa zona ezami ngayiphiwa uShembe ngendodakazi yami okokuphela kona. Sazalwa kanjalo ke bantwana basezulwini. Namhlanje ngizotshela lelizwe laseNtshona Koloni ukuthi uShembe uNkulunkulu noma ngabe sekunjani, noma ngabe ungaququdwa usizi, hlabelela uyalwazi lokusizi Nenhliziyo yami elungethulwa thulwa ngubani enhliziyweni enhliziyweni yami. Uthi uShembe noma ngabe usuhlabelela usizi selikwembethe unkosikazi, ngoba uma unkosikazi udelela usizi mase uhlabelela ungasathandaza bese uvele uyakhala. Thina boShembe suke sesiyibona inyembezi ukuthi ezakho. Ungahlali uhlale phansi uthi hayi ngiphelelwa namandla okuthandaza, idimoni liyakuthola, hambe kulesini yosebenza. Uyolibika usizi lwakho, ukhulume noShembe. Ngiyamtshela, ngiyayikhuluma le ndaba ethempelini ekhaya ePort Shepstone. Ngiyayixoxa indaba ukuthi uma unosizi, hambe uyakushembe, hambe uyakushembe. Umfana wakaMkhize ugane uMangcobo. UMangcobo sekufika izinsuku zokubeletha, akusabeletheki esibhedlela. Wayeseyakhumbula ukuthi konje umkhokheli wathini. Wabe sethatha isipeyidi, waye ethempelini, wafike wacenga amatshe, ethandaza, ebuza kuthingo ukuthi na ingane yomuntu izofela esibhedlela, Shembe ngani uyakhetha yini? Ngoba sekuwusuku lwesibili, ingane yomuntu iyasikwa, akabelethi. Uthi wathi esasebenza kanjalo, kwathi ngabo past 12 esebenza ecentela amatshe ethempelini, uthi walibona uthingo selumphezulu kwethempeli selihleka. Kwaphela 5 minutes, lwangena ucingo, kwathi usebelethile. Indabankulu. Sikhuluma indaba enjalo, abantwana basezulwini, masihlangene kule ndawo, kule ndawo. Kodwa kusizani ukukhuluma ngokuthi uShembe uNkulunkulu, thina sibe si ubuNkulunkulu kaShembe sibudumaza? Uma seyihamba indoda ethile iye enyangeni yezulu, iyothi, "Baba, mina senginqobile, sengunqobile umhlaba, ngoba inkuku angisayidli." Ngoba ayazi amaNazaretha ukuthi inkuku ayidliwe. Uthi uShembe uhlambulukile mawudliwe. "Baba, senginqobile, senginqobile mina inkuku, ngoba ngisayidli." Uyabika, ubika kubaba, uthi, "Baba, unqobeni? Baba, inkuku angisayidli." Uthi, "Ah, abafazi babantu bona." Ngokuba ludondolo ludondolo hleke eyona yimiyalo yalo ya. Ithi inyanga yezulu, "Nqobe yini? Baba, inkuku angisayidli." Abafazi babantu ke, ibiyenzeni inkukhu? Ibiyenzeni inkukhu? Ibiyini inkukhu? Uyafika undaba ezithothile, uyakubaba, uyayibuka le ndaba yalobu buNazaretha, usethi, "Ayishembe, nami sengifisa ukuyobhabhadiswa njengoba ngolwesibili nini mhlongo." Indabankulu. Mhla ka-16 indlondlo yomusa iye ey'ntabeni zaseMzimkhulu, iyobhabhadisa inkosi yakoMabhovula uMsinga phansi ngomsombuluko mhla ka-16, ngoba inkosi ibhabhadisele esizweni sayo. Naleke seyithi, "Hayi baba, nami sengifisa ukubhabhadiswa manjena sengikubonile wena ukuthi uNkulunkulu." Uyambuka, uyambuka inyanga yezulu, ithi, "Awu ndaba ezithi, wena ufanele ukuba kuleli bandla, ngoba siyaduma, ngoba lo nkosikazi ohlezi naye wake washada, umfazi womuntu." Makhosikazi, umshado omunye, nkosi yami, noma ngamuhle kangakanani, awukho wesibili. Ngiyayizwela indoda esasebenzisa leli siko lakuqala lokuthi intombi ayidluli, ngoba manje ayisekho intombi, sekuyefana. Mangisuka kakhumbi nje manje ngiza la, sengizohamba ngekhanda la, sengizoshelwa ani. Unkosikazi asafuna ukuyichaza ukuthi unkosikazi, uzozohamba ngekhanda. Noshadile usayikhohliwe ukuthi ushadile. La madoda alula azomshela. Uthi uShembe kusengena ukufa ekhaya wendoda make wagana, wathandana nomuntu owake wagana, wathandana nalowo muntu nje, kungena usize ekhaya, yonke inhlobo yokuhlupheka iyangena. Ngiyazi manje angisakhulumi kahle. Awuke sawuthola nohamba vangelisa abakhokheli, ngoba sekunakele wenkosazana yini oyimbozela lo imbozela lapha, ikhona yini? Angazi makhosana. Ithi inyanga yezulu, intombi othatha ubuntombi bayo, umkakho ngisho ezulwini. Indabankulu. Umkakho ngisho ezulwini, ngoba emhlabeni kwadalwa ukuthi wonke umuntu uganwa intombi. Indabankulu. Ningithethelele, ngithethelele, ngoba labafuneka baganwe intombi la. Sifuna ukufika ngelinye ilanga inansuku ihlaza ikele lapha phambi kamkhokheli, ngoba ithi inyanga yezulu ngelinye ilanga uma uganwe intombi, angisho mina umntombozi ihlazo wemakhosazana. Ngoba kubi makuthi ihlazo lelo libuse lapho. Uthi uma ngabe umuntu egane nomntombi bakhe ngisho abakubo la ezalwa khona abasehugweni bayakhishwa. Yila eyakhona emzini eshadela khona abasehogweni bayakhishwa. Ngoba kufika ubungcwele. Ngisho izwe lapho la ushadela khona kuphela ukuhlupheka. Ngoba kufika ubungcwele. Buphi ubungcwele makhosazana busakhona? Busakhona ubungcwele makhosazana? Uma leyo imboze lapha ingekho manje nje masekubuyelwa ngo1 uzohlala ngala ayikho inkinga. Angazi ngoba laba abafana kuthiwa baganwe intombi. Akekho umuntu okuthiwa kaganwe umuntu osezele. Akusho shela. Usho umthetho wesintu. Ukuthi awunayo inkosana. Mawugana omaka aphelele. Ingane zethu leziyabathatha omaka aphelele ingiphathe kabi lento. Umuntu esezale kwazi kwakhona aphelele. Hey ngizomzama nje uma ka-apheli. Awushamba umisaphi? Umisaphi maka aphelele? Uma ka-aphele uqedile manje ukuzala sekuze kwakhona aphelele ey'nganeni. Mawuthi uyamthatha manje ukuthi umisaphi? Sekuphelele nje. Hey makhosana. Awe. Nabulala umsebenzi kaNkuluNkulu. Le intombi izoshona. Zizoshona. Thatha umuntu othatha umntombi bakhe wena. Ngoba unecala phambi kaNkuluNkulu. Umkakho lowo nasezulwini. Umuntu othathe ubuntombi bakhe. Wathi uShembe mase uthatha umuntu osezele usungamenza unkosikazi weshumi. Angabe weshumi ke lo. Ngoba uyamhlambulula. Ngeke kodwa uvuse umuzi kayihlo. Umvuse ngoma kaSiya. Maka Enzo. Umisa. Uqala nje uqala nje. Angazi ke babulamula. Ngoba uthi uShembe uma umgcotshwa umthatha. Awumthathi futhi lo maka aphelele. Angithi bakhokhela. Angifuni ukukhuluma indaba engavumelani nayo. Mina ngifuna uma kuthiwe amen ngoba uShembe simzwile. Yasho kanje inyanga yezulu. Yamisa iminwe isihlalo. Yathi laba bayisandla sami. Ungixolele mshumayeli. Angikwazi ukuthi wamaphi. Kodwa ngithi wase Vryheid usiyongithethelela. Kwakusho ubaba inyanga yezulu. Yathi laba bayisandla sami. Kwakusakhona abahlambululi lesontweni. Kwakusakhona abaphathi baka 23. Kwathi umhlambululi, kwathi umphathi ka 23, kwathi umshumayeli, kwathi umvangeli, kwathi umfundisi akayithathi intethelelo. Ngoba laba bayini? Isandla sami. Angazi yazi into enje ayisakhulunywa ngoba manje makwakhuluma into enje uyabuzwa lemnyango ukuthi ubuthini abesontweni. Ngiyazihambela nje kusasa ekuseni. Nothi nibuza leyo usala wedwa amantolo sengiyahambela. Kodwa uShembe washo njalo. Uthe ubhombela manje bekusho unyazi emhleni. Cela kubuyelwe entweni yakhe. Ayifundisayo. Ngiyamdabukela amakhosana ngoba uze washo ubaba enkonzweni yasegumbini kuyiwa kabheka bezayo wathi angazi ngizothini ngoba madoda kunina kwehla isiqalekiso wathi ubhombela umifa lento enkulu kangaka iyobuza izibuzo kuleya ngane evunule kahle kangaka. Ma uyinkosana noma ngabe uyiNazaretha noma ngaba ulona kuyobuzwa kulelizwe ukuthi lamatsha aphelelani amadoda ekhona yini ngoba namhlanje amadoda iwona buthaka. Umsebenzi kaShembe ubulawa yibona nje asewubulele ufile umsebenzi. Hayi bakhokheli angazi nkosi yami uma ngabe waba intethelelo waba umkhokheli hawe wathi uShemba yini wathi uShemba ke Ngoba ludondololu ludondololu luhle. Kusho uShembe. Asiceleni lowo musa ke manje. Wena ola ngemuva makukuthi ugade ithempeli kanti waba intethelelo ayisasukhwithi ngoba la magama engiwakhuluma la ayoma. Angitsheli zona iy'hlahla, anginayo nje inhlanhla yokutshela iy'hlahla namatshe mina, ngisuke ngisho kuwena ngqo le ukuthi ngizothi hayi ke manje uShembe ezotshela abantu uqonde thina ngqo futhi ungabozi ukuthi kushiwo kuwena ngoba ufika izolo la esontweni ubhombela lethena efika kuleli zwe wayeyisho kuba ungakafiki 1910 uShembe efika la wawakhuluma la magama wayewasha kubani uma uzothi kushiwo kuwena ngoba phela ufika izolo la Basho kanjani? Shembe ungikhumbule. Into kufanele sisho. Shembe ungikhumbule. Angikhulumi kanje ngomna ngoba ngimsona. Kanami ngiphile ezweni. Sihamba indaba enjalo bantwana basezulwini. Kodwa uShembe akasiphi indlebe eyivulekile zokuzwa. Anisozwa kanjani? Sozwa kuphi? Ngoba phela akulalwe ekhaya ngesefunga ngithi. Ngeke umshumela azoba yedwa la ngo-23 amadoda elele ekhaya. Uthi uShembe ithi inyanga yezulu uma uyindoda walala nonkosikazi endlini icala liphezu kwakho. Ngiqoqela unkosikazi. Nkosikazi umhla ka-13 namhlanje. Bopha. Kanjalo nonkosikazi baba nayi impahla yakho sengiqoqele nje ukufika nje kuma emsebenzini hamba. 23 uma lokho ungakwenzanga unkosikazi indoda yalala endlini icala liphezu kwakho nonkosi nendoda yalala endlini uku-14 icala lisendodeni ukuthi ithule yathini ngoba unkosikazi akalali endlini ngo-14 nendoda ilala endlini ngo-23 nentombi ayilali endlini ngo-25. Sithi isihlabelelo udondolo oluhle lemiyalo kaShembe ngoba iyobanga simbone uShembe kwelizayo. Masila sizocela ukubona uShembe kwelizayo, ungabe uShembe kuba siyamgcina la sekungale kwethu nasisabonana. Hawu sesihambe kangaka. Kodwa ngiyayicelela iy'nsizwa ey'qhamuka emazweni ahlukene ezilazi zesikoleni zize zingakhohlwa uShembe. Zize zingakhohlwa futhi ukugoduka ziyovusa imizi yoyise. Ngoba imizi ifunakala ivukile. Ngakithi khona indoda yakanyawoza. Ningabophatheka kabantu babona bedlula kanje abaniboni ngixoxela. Abaniboni nje nhlobo. Baququdwa usizi. Abezwa noma khala keyboard kangaka. Lo mfana kaNgcobo uyishaya wakaNgcobo lo mfana. Uyishaya kangaka nje kodwa abayizwa. Indoda kaNyawo sezingolweni yayikhonza ukuzingela ihamba nale imali aseyinkulu idlula kanje ethempelini kodwa ayiboni. Sengizohlala phansi beshilo ngiphushela. Indoda kaNyawose eyingolweni ihamba kanje ihamba nezimali asiya kozingela idlula kanje ethempelini ayingazi ngalibona. Kodwa yathi mayilele kwafika umkhulu wayo wathi hamba uye esontweni lamaNazaretha ayini leya ngiyazi kwalonto mina hamba la ihlala idlula khona ithi yawabona ngoba sekufika umkhulu wayo ele ilele yathi mayifika seyizongena ithi ngake ngathithiza la ngihlala ngidlula khona la ngiyozingela khona into enkulu kangaka nala nto behlula baboni nhlobo nje unenhlanhla umuntu obona le ndaba ngoba into enkulu kabi kabi le usho njalo unkosikazi osebhobhoyi kaShaba usekhohliwe umkhokheli ngoba ifiki zonke uthi unkosikazi uthi uShembe hamba batshela ukuthi mina nguNkulunkulu emhlabeni nasezulwini usho unyazi oh eh noba kakholwe ebhobhoyi lutho nalaba baboni ithi indoda yakanyakose ithi ngathi mangifika ngize esontweni uthi ngaqala ngase ngiyaligcina isabatha uthi ngawabona sengiyoqhamukela ehlathini ilele ke manje isibuye esontweni ubaba wami walahlwa kuleli hlathi uqhutshwa indoda ephethe isagile esingaka esinameva uthatha imememeza athi bakulandela athi mntanami ngoshelwa isabatha iminyaka emingaka angikaze mina ngiyigcine isabatha kodwa sengiyaphuma la. Ngoba wena usuyiNazaretha. Basho njalo abakaGumbi, bathi mangcobo sabona umnyango wezulu ngawe. KaGumbi basindisiwe abantu bakhona, o-born again bonke. Ngisho ngathi ngenza umsebenzi, kuthiwa mangcobo uxakwe yini ukwenzela abantu beyiphumulele, ngeke beze ukuzodla inyama ngoba basindisiwe. Kodwa bafika bangekho, bathi sibona umnyango wezulu ngawo. Ngikhuluma ngomuzi wabefundisi, babefundisa abantu engigane kubona. Umkhulu wayewumfundisi, baba omncane umfundisi. Babona umnyango wezulu ngami ngoba ngafike ngagcina leli sabatha ekaShembeka. Indaba amadoda ibekwa phansi, ipholele ezandleni. Uthi uShembe bambelana nangamazinyo nangamazipho, uma usubothi kuyashisa kangakanani, ngoba le mthetho uShembe uyifuna njengoba inje. Shumayeli, ngeke siyehlise, ngeke futhi siyandise, ngoba uShembe uyifuna nje ngoba inje. Uma kuyisabatha nje emaNazaretha, iyisabatha. Akulona usuku lokuya e-mall lo, lokuyocross, akulona usuku lokuyolwandle lo, iyisabatha igama lakho. Oze endaweni yesivumelwano, makolwesine hamba nkosikazi wekulwesine, makuwu-14 awulali endlini. Izwi likaShembe njalo lonke lo. Unkosikazi akalali, ubaba akalali endlini, intombi ayilali endlini. Sihlangene ngendaba enjalo. Ngiyabonga, Nkosi busiseni kuzulu ngebhadi-ke. Angena umuntu othi ngizoxolisa, axolisi lutho, akukho into engintshele kona okuphuma eceleni. Ngabe ngintshela indaba kaShembe futhi bengeke ngitshela utshani namatshe, bengitshela abantu ngqo. Uma bengitshela wena, suka-ke manje, ngoba uShembe lento esho akekho wayekhona la ngo-1910. Angithi uShembe wakhuluma la magama nje. Uma uzothi kushiwo kuwena, ubufuna kushiwo bani ke futhi? Ubufuna kushiwo kubani ke? Ukuthi asisho kubani? UShembe wayesho kubani mayithi uma uphatha umuthi ngesandla sakho iqolo uyofa nokufa? Ngiyabonga, sibuye siphinde sivakashe ba. In the Bengkulu. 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 Bengkulu. Inda Bengkulu. Inda Bengkulu. Inda Bengkulu. Inda Bengkulu. Inda Bengkulu. Inda Bengkulu.